Njalo masuke sixoxa ney'nsizwa ngale ndaba lena yokuganwa yokuba nje nabafazi, zithanda kabi iy'nsizwa ukuthi bese gijimela ekutheni zithi, uyabona nje uma usuganiwe fanele umfazi umqinise, ungadlali abanye abafana. Ngoba uma ungamqinisanga umfazi, hawu uyodlala abanye abafana, uyodlelwa nje umfazi wakho. Uyazi ukuthi lento yokuqinisa umuntu wesifazane ngemithi mina angiyisaphothi nhlobo. Into engahambisani nayo ngoba nginale nkolelo yokuthi lo muntu ngesikhathi umqinisa wena uthi uyamqinisa umthakatha ngemithi, naye phela uwumuntu, naye uhlakaniphe njengawe, naye uzobona ukuthi uyamthakatha naye futhi ezelaphe. Kanti kwanaye nje amadlozi akhe noma idale ezimbhekile naye ayithandi naye, ngeke nayo zikujabulele ukuthi wena ulokhu umqinisa ngemithi. Ileyo nto-ke ngeke ngiyibuke mina ngithi ngiyifanisa nokuthakatha nje straight ukuthi usuke uthakatha. Ziye zithi-ke iy'nsizwa umuntu wesifazane njengengane udideka kalula, ezinye iy'nsizwa zisebenzisa imithi la ngaphandle, mase zimfuna nje umuntu wesifazane zimsebenzisela imithi zize zimthole. Mina-ke angikholelwa kuleyo nto leyo ukuthi ikhona indoda engafuni umfazi womuntu oganile ize imsebenzisele imithi. Angikholelwa kulokho ngoba angicabangi ukuthi ikhona indoda ngempela engaze isebenze kangaka, isebenzele nje ukuthola umfazi womuntu. Kahle hle umfazi womuntu kusuke kwenzelwa nje ukuthi basuke beyigangela, so ayikho into eba-serious kangako engamenza leyo ndoda leyo ukuthi ize iyofuna imithi ukuze ithole lo muntu wesifazane. Kodwa futhi ngikholelwa ukuthi leyo nto leyo isuke yenzeka ngenxa yokuthi umuntu wesifazane uye uqobo osuke efuna yenzeke. Kahle hle umuntu wesifazane okhethayo ukuthi ethe eganile bese futhi eqome futhi ngaphandle, uyena osuke eyikhethela. Asikho isidingo sokuthi wena uzofuna ukumelusa, umeluse nangemithi, yabona. Yena ukuthembeka kahle kahle fanele kwenziwe uye uqobo. Uma engakwenzi ukwethembeka, angiboni ukuthi mina kungani fanele umphoqe ngenkani uzosebenzisa into ey'thile, yabo. Kanti fanele kusuke kunembeza wakhe nje ukuthi yena uganile, uchelwe ngenyongo ukuthi nokuthi akakwenzi. So-ke bafowethu, ezinye izinto kufanele ukuthi sihambe sibuke ukuthi azizukuba ney'nkinga ngoba cabanga lo muntu usumgxishe imithi, usumqinise ngayo yonke le mithi lena, bese wena uyadlula emhlabeni, yabona. Bese uthola ukuthi lento umfake yona ayisakhipheki, fanele ikhishwe wena. Wena awusekho emhlabeni, wamgxisha ngemithi. Awucabangi yini ukuthi leyo nto leyo iyoba yicala ngisho nangale la oyakhona. So ake sifundise nje bafuthu ukuthi uma uthatha umuntu wesifazane, uthathe umuntu wesifazane nawe owazi kahle ukuthi uzokwazi ukuthi ummele ngayo yonke indlela, uzokwazi ukuthi naye ekuthande ngendlela obonana nawe ukuthi udinga ukuthi ekuthande ngayo. Akusiyo umuntu ngelinye ilanga ongase ekubetray. Kodwa futhi uma kwenzekile kwakuthi uyakujikela ngaleyo ndlela akujikela ngayo, uqoma ngaphandle wena ukhona eganile, leyo nto leyo iyobe ingesilo icala lakho, icala ayoyithwalela yena lona. So asikho isidingo sokuthi ukwenze kube umthwalo wakho ukuthi lo muntu wena uyamvikela. Umuntu nje umsebenzi wakhe ukuthi eyivikele yena, hhayi ukuthi ephoqwe ngenkani, umphoqe umvikele wena ekubeni yena uthole ukuthi akekho lapho. Umuntu akayikhetheleni ukwethembeka, ayikhethelena futhi ungathembeki.